Ngibingelela nonke emakhawe, ngibingelela bonke abantu ey'ndaweni zonke. uNkulunkulu ngibingelela onke amakhawe. uNkulunkulu makabe nani, uNkulunkulu makanikhanyisele kuze kube phakade. Amen. Amen. Asibonge ukuthola leli thuba. Asikubingelele nawe mbukeli lapho ngasekhaya. Siyabingelela kunina benkayishana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva, kunina bakaBishop Khalo uNtaba ayisondelene intula uXhawulana. Sisacela nje ukuthi sibingelele ubaba wethu uNogatsha kaGesi, uMavula kuvaliwe, ondaba zaqala ukwenzeka entatha kusa eShelter mhla kufika iThonga uGoga Masondo. Baba wami kaMoya Shobadi noNkosi, sisacela ukubingelela sikwamukele kule interview. Ngeke sathu baba kaphinda bingelele ngoba ubesebingelelile, kodwa sizoza ukuthi yini namhlanje ubaba akasiphathele yona lapho ngasekhaya. Nawe ke sicela ukuthi ubeke indlebe sizwile la baba wami kaMoya ukuthi cha impela lapha eMondlo eMvuzini ekhaya kwaXaba eNtswalakahla ngomhla ka29 kuJuni kuyobe kusindwe ngoBethole, kuyobe kufinywa ngendololwane, kuyobe kunenkonzo enkulu. Eyani inkonzo ebukeka inesasasa elingaka baba umprofeti? Angiqale ukuthi kunabantu njengamanje abangaphumeleli ngokwempilo. Abanye bayasebenza imali abayiboni. Yebo. Abanye ngokunjalo zikhona inkinga abanazo abaphuphi. Abanye bavalwa bahanjelwa kubantu ukuthi kwathatha umhlabathi emakhaya. Abanye bafakwa izilwane. Abanye amagama wabo afakwa einkambeni zobumnyama. Kunemezi njengamanje izingane ezifundile kodwa akho ngisho yodwa esebenzayo. Hayi ukuthi umsebenzi awukho, umsebenzi ukhona kodwa ingenxa yokuthi kwavalwa. Lapho ke kule nkonzo esikhuluma ngayo ezoba lapha inkonzo enkulu yokuvuswa nokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu. La umprofeti ezobe enza umsebenzi awuthunywa uNkulunkulu lapha ekhaya eMvunzini eMondlo eVryheid. Leyo nkonzo yoba ngomhla ka29 zikaJuni. Inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu. Ngisazokuchaza kokuningi njengoba siqhubeka nje uma uqhubeka nakho ukubuza umbuzo. Ngizophinda futhi mina qobo lwami inkonzo enkulu kakhulu le ngizophinda mina ngibe nenkonzo yokuyobonga. Kudala ngisinde eBhanyini, ngasinda emthini abantu bengizama ngendlela eziningi. Ngizobe ngibonga nje uNkulunkulu izinto angenzela zona ezinkulu ngoba ngibonga na kuwo amathonga kwaXaba. Ngizobe ngiyobonga eDlozini, eMadlozini. Ngizobe ngihamba ke nebandla lonke elasenqabeni sisuka khona. Inkonzo yokuba kodwa kuzoba nenkonzo enkulu kakhulu masiqhubeka so sichaza ukuthi eyani lenkonzo. Yebo baba, ngizwa kahle kakhulu uma ngabe uthi inkonzo yokuyobonga, uyakubala ukubonga ukuthi kuyinto ebalulekile nokuthi uyovula inhlanhla yomuntu. Siyazi ukuthi abanye inhlanhla zabo zithwetshuliwe, umuntu useyayihambela nje. Kubaluleke ngani ukuthi wonke umuntu aphelele, kungabikho ozosala ngaphandle, kushuthi ekhaya kusale inja nekati bonke abantu bephelele lapha kwaXaba? Kubaluleke ngani baba umprofeti? Mina ngishaya inja kuvele umnikazi wayo. Njengoba ngisho ngithi kubalekile ngoba abantu banezinkinga. Kukhona abantu abangaphuphi njengamanje. Khona abantu njengamanje abaphehlelwe amanzi amnyama.
yebo izinto zabo zimnyama abaphumeleli. Njoba uhleli nje lapho ekhaya mbukeli kunabantu abahambelayo baphuma abantu bakhipha imali baspenda imali ezinzima kakhulu behambela umuzi wakini behambela wena uqobolo wakho ukuthi ungaphumeleli. Yingakho ngithi wonke umuntu kulenkonzo kuzobe kuyinkonzo enzima kabi. Kuzovuleka izinto zabantu, kuzovuleka imisebenzi. Ngifuna abagulayo, ngifuna izingane ezithi siphethwe lokuhayiza amadimoni. Ngifuna umuntu othi nesifo, isifo esingalapheki. Ngifuna umuntu othi mina angiphuphi kumnyama. Ngifuna umuntu othi mina ngiyasebenza akuphumeleleki. Inkonzo yabo bonke abantu abaphela abantu lapha kwaXaba eMvunzini eVryheid eMondlo eNtsolakahle. ayi kuyobe kushube kakhulu. Siyezwa laba bomprofeti ukuthi kuzophinde futhi kube nenkonzo yamakhandlela nenkonzo yokugezwa komuntu. Ngakube mhlambe lezo nkonzo lezo zona zizoba ngaluphi usuku zizokwenzeka kanjani? Abantu abaphelele abantu lapha baqala ukufika abahlala koThekwini abahlala kuphi Swaziland abaqala ukutheleka ngomhla ka28 ngolesihlanu phatha ingubo yokulala. Inkonzo iyongena ngomgqibelo ngithi ngo10 o'clock ngomgqibelo mhla ka29 ababa abantu sebephelele etendeni kobe kume itenda umkhumbi kaNoah la kuzobe kwenzeka khona imanga kubuyiswa inhlanhla yakho eyavala. Kukhona abantu abazothola imisebenzi, kukhona abantu abazogibela imoto, kukhona abantu abazophupha kuvuleka amaphupho kubuyiswa inhlanhla yakho. Abaqala abantu iyongena ngo10 ekseni kuyobe kunana abaxoleke bakhona lapha ekhaya laba enhlaleni babuka ku television kuso istation lesi bazobe benandisa kodwa kuyobe kuyinkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu. Siphinde umprofeti abe nenkonzo ngoba phela ngizobe ngihlabile phela. Kunjalo. Ngizobe ngihlabe inkomo ngeke ngizisho ukuthi ingaki. Kuyobe kufinywa ngendololwane. Thina siyaphumelela ngenxa yokuthi amathonga amadlozi wethu siyakholelwa ukuthi uNkulunkulu ayizithunywa kithi ayasibusisa futhi hayi nokuthi siyakholelwa ngiyakwazi lokho ngoba ngilapha nje ingenxa yawo amathonga nomvenqangi uSomandla. Amen. Ngiyezwa kobe konakela impela mina ngingathi lapho nawe ngasekhaya ungaphuthelwa babize bonke nabangakezwa ubatshela ukuthi mhla ka29 lapha na eMondlo eMvuzini esigodini saseNtsolakahla umprofeti yobe enenkonzo enkulu. Baba umprofeti okuphinde kwavela la kuthiwa kunensebenzo entsha ezobe itholakala khona le kwekhaya kwaXaba. Ngakube mhlambe umuntu engathi mayexakile ngekwazi ukuthola esontweni fanele inde umhla ka29 ngiyeza ukuthiwa ngathi namandla kakhulu. Nginensebenzo uNkulunkulu anginike yona ukuthi bonke abantu abazolayita amakhandlela ngizoba nenkonzo la umuntu wonke ezobe ebamba ikhandlela lakhe. Uzofika uthenga ikhandlela ngo50 uzothenga ikhandlela ngo50 wena ozokwenza inkonzo ozovula into zakho nozobuyisa inhlanhla yakho ngiphathele imbewu yakho ka 350 rand ebese ungilungisele ama 5 rand amabili amhlophe ahlangane abemhlophe. Khona ke insebenzo ozothi mawufika nalo 350 khona insebenzo ayikatholakala njengamanje izotholakala uma ngabe usufike kwaXaba noma izotholakala emva kwalo yamcime ngoba njengamanje isazoya ekhaya iyosetshenzwa enye sesetshenziwe. Iyo ke lensebenzo le engiphethe wena ozobe uphethe imbewu yakho ka350 wena ozobe uphethe imbewu yakho ka350 uzofika uthole lensebenzo engiphethe njengamanje okuyiyona ezokuvulela izinto zakhe ibuyisa inhlanhla yakho. Ngizophinda nje ngibe nenkonzo yokuthandazela abagulayo. Ngizophinda ngikhuphula ithunywa. Ngifuna umfundisi othi mina baba umprofeti nginebandla alihambe kahle. Ngifuna umuntu othi ngumthandazi noma ngumelaphi wendabuko othi baba umprofeti indumba yami ayihambi kahle abantu abangeni. Izinto zobe zenzeka ngibiza wena mfundisi ngibiza abathandazi ngibiza izangoma ngibiza wonke umuntu owumthandazi
ngizobe ngiphakamisa ngisho ithunywa ngalolo suku lolo la ngomhla ka 29 June lapha ekhaya kwaXaba emvunzini eMondlo Vryheid. Hayi siyabonga. Abantu bayabhala bathi abasakwazi ukulinda lensebenzo khona engibonile esibhalela lapha ku Facebook. Enye into baba umprofeti abantu bayafisa ukwazi ukuthi ngabe ubaba umprofeti insebenzo zizobe zikhona ivimba moya bayabona kukhulunywa ngalo nezinye insebenzo ama product kanye nama one on one baxakekile abantu ukuthi mhlambe kuzobe kwenziwa na kule yankonzo. Ngizobe ngiphethe yonke insebenzo futhi abantu abaphelele ngoba ngizobe ngijabulile kwaXaba. Mhlawumbe ngisho ilokhuzana insebenzo abazi ukuyithola ngale prize ngale mnikelo engobiza la. Mhlawumbe nizobe zehlile ngoba ngizobe ngilapha kwaXaba. Ngizobe ngiphethe yonke insebenzo ivimba moya nali ivimba moya. Nali livula amaphupho libuyisa inhlanhla yakho livula amaphupho liyakuvikela ivimba moya uyalithola wena ose Cape Town ungaphandle ufisa ukuthola ivimba moya fona njengamanje amafoni njoba ehla enyuka liwu 600 rand ukuthi sikuposele wena ola Joburg ungabe uset Durban siyakhona ukukuposela wena ola eGoli gibela njengamanje fona njengamanje uzozilandela wena ngizofika ngikufake mina qobo lwami likuvulele inhlanhla namaphupho wakho ngizobe ngiphethe zonke insebenzo umkhuqululi awungabala ngithini izinto eziningi ngizobe ngiyiphethe lapha. Ay siyathokoza kakhulu imisebenzi yalo siyayibona sibonile nenye insizwa lapha izobonga ukuthi ibingasebenzi yanele yasebenzisa ivimba moya yathola imisebenzi emibili khona omunye futhi baba umprofeti ekade esibhalele uthi lokhu ngathenga ivimba moya ngibiza nekhaya lakithi ngisho ekhaya egcikeni kunomehluko izinto ziyenzeka ngendlela elinamandla ngayo. Sifisa ke nje ukuthi ngaphambi kokuthi siye lapha kumne wethu uSipha asichazele ngeinsebenzo ngoba nazi ngaphambili sicela ukukutshela lapho umbukele ukuthi uma ufisa ukuhamba amabhasi ayatholakala la ekhaya azobe phumela khona uyabhalisa igama lakho ufike ubhalise bakhona onobhala u425 rand i-return 425 rand i-return uyakwazi ke nawe ukuthi ke ube ingxenye uyofika kwababa umprofeti emvuzini ukwazi ukuthi nawe uthole zonke izinto ezizobe zenzeka. Ayobuya ngesonto. Yebo ayobuya ngesonto ngo10. Amen. Ayophuma ngolesihlanu abantu abaqala ukuphelela la ngomhla ka 28 ngo5 o'clock ntambama. Amabhasi awube eqala lapho ukuthutha abantu abase kuphi ekhaya lapha engizobe ngikhona abantu abaqale ukufika siyofika amabhasi ayofika ebusuku bese kuthi ngesonto ngoba khona abantu abasebenzayo ukushesha ayosheshe asuke le ekhaya kwaXaba esezodeliver abantu khona la esontweni abashili bakhona ukuhamba emakhaya. Ngamanye amazwi asikho isizathu sokuthi umuntu ekhale ngokuthi uyasebenza uzolova emsebenzini ayosuka ngesikhathi kwaXaba njengoba abuye ngesikhathi. Yebo afike ngesikhathi. Yebo baba siyabonga kakhulu siyethemba ukuthi umlaleli simnike konke afisa ukwazi umbukeli ngasekhaya kodwa siyazi ukuthi bayazi ukuthi kuneyinsebenzo zala ekhaya oyinto ebalekile ukuthi wonke umuntu abe nazo ngoba ziyasiza kakhulu zigila imanga nami uma ngangibuza ukuthi fane uthole ini engakusiza angazi kodwa ngingathi zithole zonke ngoba zonke zenza umsebenzi ohlukene obalulekile. Sinomfoka Mlambo la umne wethu uSipha asimemukele sizocela ukuthi asethulele nazi insebenzo ezihlukahlukene ubone nawe lapho ngasekhaya bese ke uyakwazi ukuthi ufake iorder kuona lamafoni owabona escreenini. Mne wethu ngicela ukukunika ithuba. Ngiyabonga qhawe lami DJ Asiye. Kuyintokozo enkulu ukuthola leli thuba. Sibonge nakuwe baba umprofeti Dr X unogwaja kaGesi. Sinibingelele nonke babukeli balandeli bakamprofeti uDr X kumagumbi wonke amanye omhlaba. Cha akukho ukuthini engizokusho ngaphandle kwaloko ngithunywe wona ubaba wami ubaba umprofeti okuyizinsebenzo zala ekhaya siphila nje sikhona sisebenzisa zona zonke izinto zisihambela kahle. Amen. Ngizoqala nje
kulesigubhu lesi babukele emakhaya umaphilisa lo uthuba bomprofeti ke la ulapha umhlume ama-ulcer uma usifuna mawususitholile uyaye uphuze ipuni ezimbili ekseni ipuni ezimbili ntambama na kanjani obukade ungakudli wena ophethwe ama-ulcer na kanjani uzokudla uyacela ubufakazi ubaba umprofeti sibe nesigubhu esibomvu ekuthiwa uqonda thwi owamadoda kuphela uthi ubaba umprofeti la uphuza ikota yeglass kube yi-hour ngaphambi kokuba uye groundini na kanjani kunemizi ekhona esifile akusazwanwa ekhaya ngenxa yokuthi injabulo ayisekho egroundini phuthuma ke Qhawe kwindawo zonke la ukhona Maqhawe kunesiprofetho ubaba esamehlela waphuthunyiswa olwandle la ayeyolanda khona insebenzo yasolwandle amanzi asolwandle siyaphuza kancane nje isivalo siyaphuza siyageza siyachela thatha nje ibhakede lakho mawuzochela ufaka amanzi ufaka nje ikota ebhakedeni lelo uyachela ngaphakathi endlini uye ngaphakandle egcekeni kube namatshe ubaba umprofeti aphuma nawo olwandle leli tshe leli elokuqinisa igceke kunezilwane awusakhona ukulala egcekeni anisakhona ubuthongo abusafiki uyakhupha nje umgodi ufake nali itshe uzosizakala kakhulu kube netshe alithola olwandle ubaba athi wathiwa kolanda olwandle elokuthandaza uyalibamba njengoba ngilibambile nje esikhathini sakho sokuthandaza ubike konke okubikayo ucebe izitha zakho kulo lelitshe uma uqeda lapho ulibeka endaweni yakho esafe la oyothi mawuthandaza uphinde ulithole khona sinomkhucululi isiwashe sinamandla kakhulu ke lesi Maqhawe kumagumba amane omhlaba siyagquma siyageza siyaphalaza uma sizogquma abanye bathi ukufutha siyayisibilisa amanzi ucaphune nje kancane ufake kulo lelo bhakede lakho ogqumela kulo uyagubezela uyagquma amanzi uma uqeda uyawachitha awugezi ngawo uyobe usugeza usuthela amanye amanzi ebhavini yakho ucaphune nje kancane ufake lapho ugeza zonke izinsebenzo zababa umprofeti uma uyisebenzisa uyayikhulumisa ngoba nokade ekuhlelela ububi kumuthi wakhe usebenzisayo phezulu kwakho usho njalo ubaba uyawukhulumisa athi makwenzeke lokhu afisa ukuthi kwenzeke na kanjalo ke nawe izinsebenzo zikababa umprofeti uyayisebenzisa sinomanqoba la oxosha imoya emibi siyachela siyageza siyacaphuna nje kancane sifaka eplastikini siyabopha sifaka ngaphansi komatrasi wethu uxosha imoya emibi sathi ibhakede sifaka amanzi siyacaphuna kancane sifaka ebhakedeni sichela igceke lonke nangaphakathi ejardini emanzini akho okugeza uyacaphuna nje kancane ufake ngaphakathi ngiyakuthembisa Maqhawe umagumba amane omhlaba uzosizakala izinsebenzo zababa umprofeti ziyasiza kakhulu kunespray la ubaba okuyisiprofetho esivelile esezilonda uma wena unesilonda esingasaphuli nasi spray sizokusiza kakhulu sibe ne-anointing oil i-anointing oil uyayikhulumisa uyayisheka ukhulume ngoNkulunkulu kababa umprofeti usho lokho okucelayo konke okufisayo ebese uyayivula uyayigcobisa nje uma kuukuthi khona mhlawumbe okungahambi ngaphakathi emzimbeni wakho uyayubilisa amanzi njengoba usuku uzokwenza itiye ukhe izivalo uthele ezivalweni uthele ngaphakathi ekomshini lakho ugoqoze uphuze uyakhuluma kunezintambo la ubaba umprofeti azenzile le ntambo ebomvu uchitha izitha imelelane nezitha kuphela ebese kuba khona intambo emhlophe Maqhawe kukhona intambo yenhlanhla intambo yokuthola abantwana intambo yomsebenzi intambo yokuqina
Uma ukude kuneyinamba ezila escreenini ezehla zenyuka. Uyayifonela nje lezo inamba ucele ukusizakala. Indlela yokuorder ama product uyayuthatha inamba i-account number yase Standard Bank ekhona escreenini sakho. Ushone Standard Bank udeposite leyo mnikelo loyo enele lawo ma product owadingayo. Ngaphezulu ungakhohlwa ukufaka u200 wokuthi sikuphosele. Ebese ubhala igama lakho, ubhala iphone number yakho, ebese uyasithumelela enambeni yala ekhaya esithumela kuyo ka WhatsApp. Ekuyiyona esebenzisa ama products kuphela. Siyabonga kakhulu Maqhawe, nizawusizakala na kanjani. Ama product aphambi kwenu ayaphilisa, ayasiza, ayavikela, ayavula futhi la kuvalwe khona. Ngiyabonga kakhulu. 29 zika June abantu abaphelele lapha yakwaXaba. Ungabe usuka kuphi Durban, ngibiza abantu Durban, Swaziland. Ngibiza abantu Free State, ngibiza abantu zonke indawo. Abaqala abantu kufika ngolesihlanu ntambama. uDr X ufuna ukuphakamisa. Ngithi njengamanje, qala njengamanje. Ngithi ngifuna ukubona abantu bephakama, abantu bazothuthwela. Ngoba abantu bayathanda ukuthi mawuphumelela bakubeke amabala. Ngithi mina ngithi ungaphuthelwa, abaphuma abantu all over mhla ka29. Umprofeti uthe akabe seduze noma kunomcimbi engizobe ngiyowenza, kodwa ngumuntu wabantu ngiphakamisa izipho zabantu. Kunabafundisi abeza la ekhaya, kukhona abantu abasebenza ngabantu esengibasizile, kunabantu njengamanzi bebengasebenzi. Wena ungumntwana uphethwe imoya, ngithi ngiyakubiza wena ozobe ukhona ufuna umsebenzi, ngiphathele ID, ngiphathele icertificate. Wena unezinkomo ekhaya, khona izinto egijima ekhaya ngasebaleni, ngiphathele umhlabathi, ngiphathele umqubo. Unengane njengamanje ephuza utshwala, unengane njengamanje edla ama drugs, unengane njengamanje engaphumeleli, phatha impahla zayo. Ngalelo suku lolo kuzophakanyiswa inhlanhla yakho. Ungahlali wavalwa umuntu uyovulwa umuntu, wavalwa abathakathi uyovulwa indoda ekaNkulunkulu. Usefikile umprofeti, abaphuma abantu ngomhla ka29 ngo10 babe sebephelele bonke abantu. Kanti wena ozobuyisa inhlanhla yakho ngizophinda ngikufake ngikugeze. Uma uqeda ukulayita ikhandlela ngakunikeza insebenzo, wathola insebenzo ka350 rand nama 5 rand amabili. Ngizophinda mawuqeda ukulayita ikhandlela ngikunikeze futhi insebenzo, ngiphinde ngikuthathe ngikugeze ngikufake emanzini. Khona ke insebenzo engilungisile ezongena kulamanzi, njoba ubona lapha ichibi elamanzi. Njengamanje ngiyakhona echibini. Mhla ka29 zika June awuphuphi wena, wavalwa inhlanhla yakho. Come ngo10 ekuseni abantu abaphelele mhla ka29 emfundzini kwaXaba. Uma uqeda kule nkonzo ngizokufaka la ngikugeze, ngivula into zakho ezavalwa, ngizovula amaphupho, ngizovula inhlanhla yakho. Kuzongena mina kuqala njoba ngingenile nje manje, kuzawungena mina kuqala bese ngifaka insebenzo la kule ndawo. Ozothi mawuphuma lapho uphume kuvuleke into zakho, uthola umsebenzi, kuphakame kuphume amadimoni. Azophuma la amadimoni. uNkulunkulu ungikhombisile ngesiprofeti wathi izinto izokwenzeka, kuzobuyiswa izinto zakho ezilahlekileyo. Usomandla, ngiyabonga isibonakaliso baba, ngibonga ukuthi ukhulumile beseza baba kuleya nkonzo. Ngibusisa layo manzi ayongena kule ndawo, makuphuma ichitho, abahluphekile makuphele iqalekiso senhlupheko.
ngivula imali, ngivula imoto, ngivula imizi. Njengamanje ngikhulekela la yamanzi asemvunzini. Njengamanje ngiyakhulekela azongena kule ndawo nensebenzo okuthiwe ngifake kule ndawo. Jehova, ngena kulawo manzi, kulelo chibi elizongena la. Ngiyabonga. Nawe lapha ekhaya ongibhekile njengamanje, njengoba ngiqalile ukungena kulamanzi, makuvulwe into zakho, makuzinhlanhla yakho. Useza kule nkonzo uNkulunkulu wena ongenamali makakuphi imali ukhona ukuphumelela kule nkonzo. Wena othi anginamali ngiyafisa njengamanje ngithi makungena imali, makungena imali, makungena imali, makungena imali, mawuthola imali. Mhla ka-29 zikaJuni, 29 kaJuni, ngibiza bonke abantu. uNkulunkulu onamandla, ngiyabonga ukuthi ubabusisile njengamanje zonke izizwe